Ngoba phela noma kuthiwa uyangijithela ngeke nje uzongijithela ngengane yami. Kanjani la endlini udla khona la endlini ngikhona nami. Never akwazi. Hawu, enhlola. Mina ngiyaphuma ngemsebenzini ngikuthembile ngithi hayi useni nengane. Kanti nenza imhlola. Hayi ngempela angizwa kahle ngempela. Angizwa. Ayikho into engithethelayo ngoba phela iqiniso lento engishoyo. Aqamba amanga ngoba ngisho ukuthi singibhalele la ekhaya ukhona umuntu nje ongavela bhali nje ezoqamba amanga. Imali lo mfana wakho usumshonisephi? Umfana mama bengijula naye umfana. Yebo angikuphiki lokho kodwa umfana akusiyo ubaba ingane. Baba ingane uyena baba lo. Welcome back imbukelo Black Life TV. Isikopho sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Happy New Year. Happy 2026. We are back. Yabo like umqolo baba. Sizoyenza show ukuthi imndeni sishine ixazululekile inkinga. Bethandana abantu and kungijabulisa kakhulu ukuthi 2025 sebenze kahle ngempela nabantu babona ukuthi ba happy labakhona bajabulela futhi nosizo lethu as Black Life TV. Sazoqhubeka ke senze njalo. Nawe qhubeka wenze njalo ubhalo ukuze nathi sikwazi uku-attend. Asase lethuba sibingele lesi somcane sithi zokwami sawubona sesunjani? Yebo, sawubona njani. Ngiyaphila wabheka le mangibuka. Igama lami Kathuza nesigaxa nje. Ya igama lakho uSiphelele. Yes Phelele. Cela ubingele lo mbukelo Black Life. Yebo sanibona igama lami uSiphelele. Ngibhalele la ekhaya ngoba nginenkinga. Ya mama. Inenkinga yokuthi ekhaya ngihlala nomama nobaba. Sure. Kodwa ubaba owami owangizalayo washona. Umama masathola omunye umuntu abahlekisana naye mase wamlobola. Manje ke nenkinga yokuthi lo baba ngiyathandana naye and enye inkinga ke sengize ngamitha ingane yakhe. Manje bengifuna ukuzotshela uma ngale nkinga eninayo. And futhi nobaba naye siyathandana ngoba naye ziningi izinto asisikhulumile naye ngithembisa ukuthi ke ngingangenzela into eziningi. Manje bengizochazela uma ngaleyo nkinga ngoba ngiyabona usingaze ngitete nakhona uma wazi ukuthi akusiyo ubaba ingane umunye umfana engijula naye kanti lo mfana ngifihle nje ngaye. Hayi busisi. Isigaxo singaka wasikhuluma nje ngathi uyayinekela uyabona nje ukulayini uyinekela washingi futhi nje awuna stress kupholile. Kodwa phela ayikho indlela ukusixoxa siyisona. Ayikho. Ngoba phela iyangidla lento ukuthi phela umama nobaba akusabi mnandi mase behlele endlini ngoba phela ubaba naye sengiyamthanda nami. Isho Akusabi mnandi mase behlele endlini nami sebehlele ubabili hambe ukuthi ngiyangena ubaba ohlele ugona umama. Mfethu. Akubi mnandi nakimina ngoba nami lento ngiyibona iyenzeka kumina. Umama isikhathi esiningi usuke ngekho ekhaya, usuke sebenza. So nayijolela nje nina. Sayijolela nje nobaba. Kuzwakala kanjani nje kuwena ubaba siyajola? Anginakanga nje yabo ngoba umama isikhathi esiningi bengekho ekhaya nje mina bengifile ngathi nje umuntu wami engidlalela naye. Kumnandi nje. Uba wenza first move like who initiated this whole thing? Ngathini ngasho ukuthi mina. Hayi wena. Ngoba mina ubaba ayikho into engangenzeli yona. Ziningi into abangenzela zona. Ngase ngabona ukuthi hayi nayi indoda. Nayi indoda. Wawenza nje Ntombi? You like nje bengiyogeza. Ngiphume ngibhinca ithawula. Mhlawumbe mekushisa ngivele nje ngihambele ngamabele. Hayibo. Ngingaqoki yabo nje. Wagcina babebona ukuthi ayingekho into oyikhulumayo. Wayinqaka nayi language. Ya flow. But ubaba uyazini ukuthi yena usuyafuna ukuphumela ubala ngalolu daba leni? Angitshelanga, ngizila nje. Ngedwa nje naye akazi angimazi uzothatha kanjani kodwa ke mina ke lento eyangidla fanele ngitshele umama ngoba ngaze ngizale phela ingane ngihambise esibongweni engasisona. Wesiphe ngiyakuzwa mina manje ubaba uyazi ukuthi ufanele abe khona kuleli daba? Yebo. Noma uyazi? Yebo. Ucabanga soba njani isimo emva ukuthi after ama camera sisabela sahamba phela thina? Sobona senza kanjani? Kodwa phela ngeke ngithi ngihlala naye umzali wami uzo-understanda naye. Ubaba uyamthanda. Yebo. Kodwa njengamanje nje uzoconfessa
uya willing ukuthi uthi let go aqhubeke nomama ngoba phela vele umfice nomama? Ayi, angiboni kanjalo. Hayi wena ufuna ukusiqhatha, ufuna ukwenzani kanti? Angiboni kanjalo ayi, ngoba ngiyasho ukuthi ubaba nami ngiyamthanda. So ufuna ukuzomtshela uma wakho ukuthi nje i-relationship le uhleli uzinza ukuzinza? Ayi kusho ukuthi sobambisana. Senesikhathi esinganani nobaba nibambisene kule nto yeni? Unyaka wesibili. Unyaka wesibili sibambisene nobaba. Uma wakho umuntu onjani? Yo, umama yena umuntu oright ukuthi nje mase ngingakhuluma le ndaba kanje ngiyazi ukuthi kuzoshuba khona kodwa ngizozama nami ukumela inkinga zami. Hey, you look so young, you sound so old. Nje indlela okhuluma ngayo nje uneshow yalento oyishoyo. I don't even think ekhanda lami ukuthi uyayi-understand lento oyenzayo noma uyi-understand kuningi nje kusekhanda lami. Nisiqoko sangidisturb ukuthi ngidiagnose into eyithize kodwa kulungile-ke mfethu asenze njengesifiso sakhe azama ukuthola uma okwamanje umbekele udaba uconfesse lokho ufuna ukuconfessa kuyena simuze uthatha kanjani udaba but ngiyabona kuyaphoqa ukuthi ibe nayo ubaba mhlawumbe ithi imicala nizamane nisilungiselele ubaba futhi at the same time naye ubaba bekhona sibone uzogcina selilungise kanjalo lo daba sithando. Ukule Black Life yalizwa kudaba usisi uSiphe umncane uyasho ukuthi hayi yena ukhuliswa u-stepfather and nje bekhuliswa u-stepfather into eyenzakalayo ukuthi vele wayithwala and ingane ayithwele yona eya stepfather. Kodwa uma wakhe wazi ukuthi umunye umfana kodwa manje yabuthi afuna ingane yakhe ikhulele esibongeni esirong besazi sibongo sakhe. Kodwa ubaba akazi ukuthi uSiphe usefike la ekuthenini kuyena ayi usekhathele ukugqoka lemfihlo usefuna ukuyikhipha. Ngicela ukuthi sizame ukuthola uma simbekele udaba siphinde sithole nobaba sibone ukuthi bazothatha kanjani lo daba. Lona lubucayi kodwa ke ngiyanazi ke nina ngoba nikhona eduze kwami ngihlezi ngiba naso sibenge ngizele isikore singeke emthethweni. Asenzeni kanje asabusomlando ma. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-1000 rand nje kuphela. Ungakhohlwa special zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Isiqephu sethi sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Kwisiqephu sethi kwebafethu niyazi ukuthi sihle sidinga indaba zomndeni and now ngibhalelwe sisomncane libeka udaba lakhe lona bafethu angifuni uqama amanga ngisho noma ungangibuza for free ngizokutshela ngikungikhokhele lu-sensitive indlela esimangaliso but I can't wait ukuze ukuthi kuzophelelaphi kokwenzakalani. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzongenelela phela senze lokho esijwayele ukwenza nakwabanye. Asingasimoshi isikhathi dadewethu mntanami. Yebo. Hamba kahle. Hamba kahle. Okay, angenze kanje yazi ukuze kube right umkini. Ngicela ukulingelela simo sami. How are you? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele nje ubukele Black Life TV uzisho ukuthi ubaba kababa. Uphinki bawa. Yebo. Bhutam. Yebo sisi. Ngiyaphila mfethu. Ngicela ubingelele nje ubukele nawe wenze lento ezo imama ngoba usho ukuthi ubaba kababa. Hayi, angibingelele igama lami nguThabo mina. Yes. Yeah. Yeah. So ngiyacabanga ukuthi uma Siphe. Yebo. Unengane engakhisana sami if you don't mind me asking. About 2. About 2. Yeah. Usiphe mdala. Yebo mdala. Usiphe ubaba wakhe usaphila. Awusashona. Shame, sorry. So uqale ngihlala naye. Ubekade ukhulele kubaba wakhe, wehlala kubaba wakhe and then okushona kwababa wakhe wasebeza ohlala nami. Oh, okay. Wena Sithandwa, are you married? Veliwe ekhaya zithi. Yeah, vele ekhaya but angakashadi. Awakashadi. Yes. But insane sazoshada vele. Yes, of course. Kwakho lokho. Yeah. Ingane esibili yakho but Cha. oh ufile ingane zezithu. Yeah. Okay, isabona bhuti wami. Yebo sisi. Again. Ingezwe kuthiwa imama leli wafika uvela nakhona lapha kaBhawa. Yeah. Hayi Uyiqinisele nganani? hayi kuqiniso. Bangaqambela manga ngikhona. Hayi sisi ngikwiqiniso phela ngavela baba. Wena bhuti unazo ingane ngaphandle?
Hayi khona yodwa sisi. Okay, ingane mhlawumbe. Hayi sikhulakhulile nje insizwe sikhulile. Okay, siyabonga. Mami, sibhalele undodakazi la khona umuntu abafuna ukuthi nje alibeke ithebeni. And njengoba sengishilo ngizwile ngithela sensitive kodwa mengifisa ukuthi singane indlela matured esingayihindlisha ngayo. Abantu abakhulile. Usuyena yedwa ozobe emncane. Kodwa nakhona angifuna ulimithwe izinto ezishiwe mina but ngifuna ukukhululeka ngako konke ukuze ukwazi ukuthi udlule kuleyo nto. Isikhathi esiningi kulolu hlelo inkinga zomndeni sidila nenhlambuluko whereby abantu kunezinto abafisa ukuyihlambuluka bayibeke obala bese umndeni nje wonke uthelelana amanzi and then bese beba nendlela eright ukuya phambili. Okay. So asingasimosha isikhathi ngicela unikeze usiphe ithuba lokuthi achaze ukuthi usibhaleleni again. All right. Beautiful thoughts. Yebo. Awusho lokade ngibheka lapho nasisibalile. Mashini ukhoda. Yebo mama ngibhalele la ekhaya ngenxa yokuthi nginenkinga yokuthi ngikhulele futhi ngaqamba mama ukuthi ngikhulelisile umuntu engijula naye. Umuntu engikhulelisile kahle kahle ubaba ohlala naye endlini. Hayibo. Ubaba sesinesikhathi sizwana. Ayi imayo usho muphi baba? Ubaba. Lo indoda yami. Hayibo. Uthini mina siphe? Yebo. Hayi. Ngiyenzeka kanjani yonke lonto? Nansi uyahlanya ndoda. Angithi mama isikhathi esiningi uyasebenza phela. Manje mina kuba yimini onakekela ubaba isikhathi esiningi. Hayibo. Baba uyangizwisa yini ithini ngempela lengane kumina? Ngicela ungibuze kahle indaba. Angikuza kazi mina kahle. Angazi noma ngiyaphupha noma ngisehlaneni. Noma ngiyalingwa. Awuphi baba uzwa kahle nje impela. Ima kanti lo mfana kade ungitshela ngaye ithini into yakhe? Bengisasaba phela. Umuntu uyalingwa ke la. Ima ngenzeka kanjani nje into enjalo? Waphela ubaba wakho lokukhulisile, ukufundisile, ayikho into bangakenzeli yona. Kanti lo phezulu usumpha nekhekhe futhi. Ngiyazi naye phela kwakufanele abone kanjani wayengami. Iyona ndlela yokungibonga leyo mina. Umntanami uright ekhanda noma kwenzakalani ngempela? Hayi ngiright wazi kahle phela sengiyaxaka ke nami masithi. Awuchazi ngempela baba. Mina ngizwa kahle lento eshoyile ngane imbudana nje yodwa nje straight. Angizwa nhlobo. Angithini uyangazi mina. Siyazana thina la. Yebo. Mama, uyabona ingane inenkinga. Ngiyasola ikhona inkinga noma abaphansi noma yini kodwa ikhona inkinga. Ngoba phela noma kuthiwa uyangijithela ngeke nje uzongijithela ngengane yami. Hayi Kanjani la endlini udla khona la endlini ngikhona nami. Never akwazi. Hawu, emhlola. Mina ngiyaphuma ngemsebenzini ngikuthembile ngithi hayi usenengane. Kanti nenza imhlola. Hayi ngempela angizwa kahle ngempela. Angizwa. Ayikho into engithethela ngoba phela iqiniso lento engishoyo. Aqamba amanga ngoba ngisho ukuthi singibhalele la ekhaya ukhona umuntu nje ongavela bhali nje ezoqamba amanga. Muthi isikhathi. Ima lo mfana wakho usumshonisephi? Umfana mama bengijula naye mfana. Yeba ngikuphile lokho kodwa umfana akusiyo ubaba ingane. Baba ingane yena baba lo. Kanjani Jola lo mfana? Kanjani shuthi ubuyishaya ngapha nangapha? Hayi bengenzi kanjani. Nkosikazi uyayibona nayo lento ukuthi ingane inenkinga. Hayi isikhathi esiningi uyayibona ukuthi inenkinga. Hayi ngeke. Sama. Yebo. I'm very sorry yazi into. Hayibo. Isigaxa lesi. Hayibo isigaxa. Hayibo. Hangithi uvukela iBP ke manje. Ungavukeli. Hayibo. Angazi ukuthi ngiqale ngithini. Hayibo. I'm so sorry ngoba konke lokho kusho sibheke iqiniso. Ha, Jesus. Hawe ma. Ukhala ngosibheke noma ukhala ngobaba. Cha ukuthi ngisa-confused angazi ukuthi ngikhale ngakuphi. Ayazi ngisa-confused ngoba omnye ukhuluma kunye nomkhulumi ngiyamanje ngididekile nje straight. I'm not sure ukuthi ngithini. Mina ngimazi ukuthi ubaba uphila kanjani. Baba, Ngimazi ukuthi uphila kanjani ngempela. Ukudlengulile noma Akamdlenguleka siyathandana. Jesus. Baba. Awukuchaze. Nkosikazi. Hayi uchaza ngempela. Angizwa ngempela into eshoyile ngane mina. Nkosikazi la ethini. Ayikho nkosikazi into engayichaza. Kanjani? Asixoxe nje nami sengifuna ukuzwa from wena. Yes. Mhlawumbe yini akwenza uzizwe ngathi Yo. umntwana lo ngaba nomntwana even though uzwana noma wakhe. Siswami. Inzima le ndaba. Inzima. Angazi akasahlala umntwana akavuka abantu abadala. Mama Nkosi yami
Angazi ukuthi ngiyayiqala ngaphi ukuchaza. Ichaze. Avele ngafikela ukujuluka sisi wami. Hayo ichaze. Ngifuna ukuyizwa kahle. Simnikeze ithuba. Hayi. Kwenzeka nkosikazi. Jesus. Hawe ma. Kwaba iphutha. Kanye. Kwaba iphutha. Kangaki? Angisikwenzela kanye baba. Yebo, kwenzeka kanye sisi wami. Yo, Sizaqhubeka nama-courses. endlini yami. Nenzele umgilingwane. Empedeni kamama ngithi. Nkosikazi ngicela ukuthi simoya sithembise. Yo, Empedeni kamama. yo. Yebo, uzosho njalo sisi wami. Yebo. Ngicela ungixolele nkosikazi. Ha. Iyaxoleleka kodwa leni into. Uyabona nje angazi nami ukuthi ngangilingwe yini kuze kwenzeka le nkinga. Hayibo, Nkosikazi ngicela ungixolele. ngikhona mina, ayithi ngikhona mina. Sikho nje isiningi ngoba lento besiyiphinda nje hayi ukuthi uningeni Ha, siyaphinda nje siyayenza besenza nje lento phansi kophahla lami, kuba khona Embhedeni ingane wakho. embhedeni wami, ekamereni lami. senginengane sengizoba nengane naye Ayibe incane nkosikazi. Hayibo. So njalo ngempela baba. Iphutha lenzeka. Nje mathi nibe yo, angiflele nokuyichaza nokuyisho nje ukuthi hayibo. Uzothini nje abantu. Hayibo. Ihlazo elingaka. Into engizoyithi nje le mina. Singalani no baba. Before lobona. Besina 3 years. Yeah, 3 or 4 years. No baba. Yebo. Siyalobola. Yeah. So nje musayibhekile. So uzwenze njani nje basekunjenaki? Hayibo. Ngixolisa uphuthuma wabhala vele kusaphela sekade. Yo. Sazovuma ahlale nengane yakhe ngaphansi kophahla lakho bathandana. Kufanele aye emakhaya. Angeke ngikwazi yaba ngeke ngisamthemba nje ethola. Ufanele ahamba emakhaya. Uzoqhubeka umthembu boy. Ngizokudila naye. Hayi ngeke ngikuzwa mina. ngihamba kanjani ekhaya nami sekhaya ngindaba ungahambi yini Awumshiya uboy. Indoda yami akayindawo usazoqhubeka nje angishadi. Oh, okay. Usazoqhubeka nje angishadi nje angiyindawo. Angikujaji. Ngeke nje ngithathe le ingane mina indoda asoze. Never. Spare. Ngeke. Uma uthi akayishiya indoda yakhe sithanda. nami lo ingane yami ngishilo Ah. Yo. I wash my hands. Good. Sisi wami. Nakuqhatha indeni ingane nomzali. Boka uthi bathi abakushiya. Hey sisi wami. Awucacise ngempela ukuthi uzokwenza njani? Inhlobo usichazele silinde manje. Sisi wami ngingachaza nje manje mina sisi wami. Ngiyakuvuma ukuthi yami ngene ngaphakathi la ndoda. Jesus. So ekuvumeni kwami angikwazi ukuthi angikhethi umuntu kahle. So ngizocela Awukhethi umuntu. Ngizocela ukuyikhulisa ingane. Nkosikazi, ngicela ukukhulisa ingane ngoba selenzekile vele iphutha. Okay. Kodwa mina ke angiyindawo. Yonke into ezokwenzeka izomdlula through me. nami phela ungithembisile nami Hey. nami ungithembisile Mina lo mshado angithembise wena wangilobola. nami ungithembisile wathi sohamba Nihambe niyapi? ngena wathi sohamba siyohlala Okay. kwenye ndawo Hey baba uyisigebengu. Usamthanda mama? Yebo ngiyamthanda. Cha sikhuluma iqiniso nje. Usalibona ikusasa naye. Yebo ngiyalibona nje ingakho ngangimlolele vele ngimlolele into efana lezo. Angikwazi ukuthi sengikhiphe into zakithi lapha bese ngiyamshiya kanjalo. Yo. Undodakazi. Yebo nayo ndodakazi. Ayibo. Angizwanga. Ingane mama ngicela ngilalelisise kahle ingane lapha la. Hayi. Hayi kabi. sekuyingane manje ngoba sesina sekuyingane Hayibo. Ayisho. Kodwa ke wena kuza kanjani ukuthi ungakhuluma indaba efana nalena njengokuthi kuza kanjani ngihlale nento engidlayo ngaphakathi mina ngifice la nihleli nobabili ngathi ayikho into eyenzakalayo kube right nje mina sengizozala nje ngiyazi sengizozala ingane ukuthi yababa nje kuthuleke kanjalo ingane phela kufanele ishiswe lempepho iyakhula ingane Hayi mama. kufanele ihambe iye kuba ingane qamba ma oye mama ngicela ngixolele. Yo. Hayi, manje kwamanzi ngisa-confused nje lokwangampela. Yazi ngididekile. Hlezi ngizwa ngosathanezimi. Hayibo. Ukhohlakala ongaka. Njengoba ngicela uxolo nje usho ukuthi ngiyalibona iphutha la. No protection. Yini.
cabanga Uyabona isilimo lesi, uyabona Yakulingana yaqala kanjani? yazi angazi angeke siswami ukuthi ngingachaza kanjani kodwa nje khona undodakazi lo besihlala naye vele khona la. Sambiza ngondodakazi umuntu olala naye. Nobaba. Enze njani? hayi Sina sibabiza ngobhebe nithi wena umuntu uthi baba. Yebo, yena angeke kushintshe ukuthi umntana wami uzalwa unkosikazi. Sengoba nengane nawe. Kanjani manje? umntana kodwa olala naye Ngisathi ngisazama ukuchaza. Oh, saxolisa. Into yaba inkinga la ukuthi njengoba sisalana nondodakazi naye umama umuntu vele osebenza njalo yabona sesona. So nje besebenza njalo so uthola ukuthi isikhathi esiningi vele ngihlezi nondodakazi. Yeah, yebo angisho kabi khona undodakazi uzalwa unkosikazi wami. Kodwa ekuzaleni unkosikazi wami ingakho nami sengicina ngithi ngiyamzala. Yabo, manje ngizolapha sisona. Yabo. Hayi ngoba ngifika ngobudimoni, yebo hayi ngoba bengibona njengentombi. Kodwa yena angimzali. Ngimzala ngokuthi unkosikazi wami nami bese ngimlobolile. Ngibona okulethe kanjeni ebafanele. yey and isifundo lesi Zishiya phi ingane guys? Ngababa ugoga usanayo umama nawo? ukhona umama ekhaya ingakho ngithi mina fanele avela ahambe ayohlala nomama ekhaya straight Ife ngithini gogo ke? uzomtshela lento ongitshele yona ngoba phela ngeke sikwazi ukuhlala sobathathu noma sekuyisithembu phela leso angeke sikwazi ukuhlala sobathathu Kusho ukuthi wena munjalo emsebenzini bona baqhubeka bakhulisa. angithi yayibona hayi fanele uhlala emakhaya ahambe uhlala noma ekhaya ngeke sikwazi ukuhlala sobathathu hawu buda angeke ngimyeke Uyamthanda. ngiyamthanda Even after this. ngiyamthanda noma kuzothatha isikhathi khona ukuthi ngimxolele but kodwa ngiyamthanda yena Futhi uyafuna ukumxolela yeah for kulala nengane yakho izalayo. hayibo Okay. Into soyithini ke la because mina angazi kuthiwa mise kunje bafethu okubalekile ukuthi bengizomisa usibheke isibindi sokuthi akwazi ukuhlambuluka kuwena sisanda sami. Akutshela iqiniso ukuthi lengane ayithwele ingane eyamuntu ozwana naye osekulobolile. Wena ngiyenza kodwa manje lesi simo nje lesi iyona ngazi senza kanjani inhlokoda ngoba musu handle very well for past 2 years bakutshela sebethana for 2 years. cabanga under my roof oh Jesus yabona nje Nonke khali sithanda. Buhlungu impela le Sorry mama sorry. Kodwa bafethu ngeke this is ngikulimazile no sokutholela usizo yes. I promise sizokhuluma nawe even after the show. Yobe sengichaza inkosi yakho ngithi. Wena baba usibona idingo sokuthi vele bashiye bawuthunga ukuthula. Kodwa manje bafuna ukushiza wenze njani? Ilaphi inkinga siswa manje khona nami ngithi manje vele ngiyamthanda unkosikazi wami. Uthanda unkosikazi uyayithanda futhi nengane. So ngiyithanda nengane. Uthanda ingane lengaphansi noma lengaphandle. Nengane ezothupha. Ile mithi ephakathi leswini kube le. Yebo sisamaya ngithi nje ngibathanda bonke njengomndeni wami. yeah Jesus ayilinga ipheli yazayipheli Hayi bencane mina unkosikazi wami. Ngikuthanda nami ngihlezi ngikuthanda mina. kodwa siphe ungenzani Ngicabanga ukuthi usisi nje kade sengizile bese ngichazile ukuthi ngathi ngithanda nonke njengomndeni wami ngoba ukuthi sengiqedile. Angazi ke noma ngisadinga. Cha phela mina ngezinto ufuna ukuthembisa zona ezingaka. Ufuna ukwazi. Angazi sisa noma uzene izinto la ngizochaza isitori sami sichaza isitori sakho sengizwe njengoba ngichaza ngithanda njengomndeni wami. Ngoba ukuthi kunyena kunye sikhuluma nawe. Ubethe mina sizohamba. Ngoba vele uya ngoba sekuvela ingane uyangizivela sokuphoxeka la baningi abantu abazokwazi ukuthi nithi ngangikaba basohamba umama besomshiya kanjalo maye Uzolahla uma wakho ngomuntu wesilisa ma. maye Jesu Ngiyangazi bengizobona. yo hayi mntanami hayi Manje usiphe ingane yakho ezalo wena. yebo Ngiyaxolisa mama sorry. I'm so sorry sana sana. Baba kasiphe. Yo wazayenza disaster. Yebo sisamaya. ngisanothi ngizothini mekunje Ngiyakuzwa sisi. Do you mind guys usizama ukuniprovide nge-counseling mhlawumbe? yeah Nonke nje mhlawumbe nibone babone usebenze njani ngani. Because yabo lesi simo face sensitive ngempela.
Wena ubadlisana manje bonke abantu manje mina into engithusayo kungabe khona oyedwa othi yena ayi mina ngiyahamba ngiyakuyeka manje boba uthi bathi abahambi. Sisama akukho nje engathi kutheni ukuthi nje ngafika ngikhona ngila ekhaya nje ngingasho nje. Ubaphatha kahle. Ngibaphatha kahle yakho sisama. Uyasebenza wena? Akushodi lutho yeke ngiyasebenza sisama ukuthi ngiselifuna kwamanje. Ushilo usibheke ukuthi umenzela yonke into. Sibheke. Awenzanga kahle sami sami. Ngikujudges kodwa ngikutshela iqiniso. My reason of thinking it is so important for you to see I'm a therapist is simply because you are very young ukuthi ungathatha inqumo kanje by yourself and you are so confident ngayo yonke into eyenzekalayo and ulimi lakho nje lumejob idlula kwamina nama ngikhuluma kanje but ke sathi ochwepheshe sibanikeze yabo isikhathi nawo uthi i-boyfriend yakho ahlahla sadize i-boyfriend yakhe kangawo ena 20 na 21 22 yabo lonke uthathe umuntu adelala noma wakho ubona ikusasa kena angisho ukuthi ku impossible because abazali bese babeshada beno 16 17 bahlala futhi emshadweni yabo nje mina uma mncane wami saphila uhlezi every day bashada na 17 years manje seku 60 ba years mekhazo siseminyaka like 40 something years emshadweni so ku possible ukuthi uthole uthando lakho kodwa lisuke kumzali uhleli nje wena nendoda umzali wakhe ekhala kanje uzizwa kanjani uma ekhala kanje kodwa miye kuba phela ngithembisile. Hayi ngiyaqalisa my love yes cela ukuthatha nginezo ukutara amacopheshe odaba lenu nawe bhuti wami wenzanga kahle ngiyakubona ukukhona yabo khona ukuthi wenza iphutha yabo because nami ngichazela usibheke ukuthi yonke into yaqala kanjani yabo engicabanga manje ngikusasiza ukuthi ngizisho uma bezubuhlungu but awukhona iphutha qhubeka ngoBrown for 2 years ngicabanga ukuthi mina ngiyayithatha inkundla. I'm so sorry mama bhuti anzalo ngithola ucopheshe mina ngicela uphinde ngibuye bafethu sothola ukuthi sigcine kuhambe kanjani emva kokuthi ngihlangane nocopheshe. Is that okay? Okay. Namgqilaza umntwana kwasafana belethe ingane ibe right because mina ngathi nenyanga sezinkudlwana yabo ngiyasasho ukuthi basho siyabona nje basilesiqhubeka isisu uyasho ukuthi ingane akayifuni ukukhula phandle kwababwayo because mengasho mina ngicabangayo ngikube right so I think it's fair for us ukuthi sithathe udaba silibeke kocopheshe. Yeah. Ezwela ke nabukela Black Light TV lolu daba lushantisa igazi angazi ukuthi ngithini. I'm still flabbergasted myself at this point. I don't know ukuthi ngithini kubani ngasikhatsini but hopefully sisazophinde sihlangane nawo umndeni and also ama therapists nawo azothatha indawo yawo siphinde sibe so ba check ukuthi basa right yini and yeah okwamanje ngicabanga ukuthi bafethu ayiphinde ibonane. Thank you so much for viewing this, for watching this till the end. Siyabonga kakhulu. Please make sure you do subscribe, like, share, comment and ngithanda ibhadi bafethu ngiyazithanda nezo about It's the Black Light TV.